Awu ekuseni. Manje mfethu yabo mfethu mfethu yabo umuntu mfethu akabhemile fokol. Hawu. Mfethu. Yabo nje bethi mangathola nje mfethu into ebhayizayo nje mfethu angibe mnandi angabe kuqediwe lapha anginadwa. Hayi umshana. Afuna ukuba mnandi. Mshana mshana mshana. Awu umshana. Hayi wena uyazi umalo ngiyamxhaxhaza yabo. Awumtshela ukuthi futhi akudalele lokhu nje manje ngibamba sengibamba vela ngilokhu nje. Awuvele uyekele. Wena yenza lokho okutshelwayo ukuthi kanjani siyothola phambili wena unganyakaza. Oh, ngifike ngimtshele. Hamba nje wena. Tshela ukuthi Nje. mina hawu konto azokunikeza yona. Eh eh wena. Mshana uqinisa wena. manje. Hayibo. Nangu mshana. Wena ngozosimisa ngihlama yohamba la wena. Ekuseni yazi ukuthini? Yabona bhemile. Ozofika manje. Bamba inkunzi siyafohloza Menzi isilo osalayo. sengoma. Zakho mfethu sizodaleta. Gcine wenze njani mfethu? Ngidownloadile ingoma. Ah, phela mfakele phela mfethu ingoma. Mfethu Hayi, mina ngisazokunika bra ingoma. Nini mfethu Mhlawumbe ngamandla kusasa, ngifuna izingoma mfethu. ngizoyendelana nengoma Manje ezodwa shaya njalo nje mfethu. manje. Eh bafethu. Ngibukisa kodwa bafethu. Oy. Ziyakhipha. Simnandi. Nasemakhaya. Washo utata ungizwe wathi azilile. Akali. Si-rich la. Simnandi la. Bafethu lasibalile. Sintswempu la. Abafethu. Asha. Ekuse. Siyakhala. Hayi ziyakhala. Ekuse. Asinyakazi. Ekuse. Hayi. Abazoyizela bona la khululeka. Mne cash. Hayi ke asibahlangabeze. Abaye basondele. Kuhleke. Yo, angiyathanda. Manje shaya ibheji nje manje. Okay, asambe uzofika charge Manje, Sihamba nawe ke la uyakhona. Yabo la Ah, eh, uyakhona. Vele sihamba nawe mfethu ngeke. Yabo le ndawo le le ndlela mfethu angijwayele mina mfethu. ukuchazela. Yazi nami abafana laba ngibajwayele. Ngizwa ngishiwa igazi mfethu. Awukho omunye umphawini buka nje mfethu abafana bamba la mfethu. Sokwenze njani? Hayi asibe sambe sobona mhlawumbe benze. Eh, Mhlawumbe awumancane. mhlawumbe. Khona into engisafuna uyilungisa mfethu. Yazi ngizwa mfethu ngishiwa igazi. Kodwa manje ngisafuna ukuthi ngichama kancane. Oh, khipha uvalo akho lutho. Lona uvalo mfethu manje awuchami awuchamini. Awuchamini wena. Uzofuna ungayitholi ingoma usongibhayi uzofuna ungayitholi ke. Hlangabeze. Abaye basondele. Kuhleke. Yo, angiyathanda. Ngihamba kancane nami lapha. Ngimungancisha ingoma zakho kodwa ngizoqhubeka ngilalela. Ungahambi kakhulu mfethu. Akusehamba kakhulu. Ah, okay, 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 okay. Oh, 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 kwadlala engifunayo impela mfethu. So sure bafethu hamba kanjani bafethu? Sure. So sure bafethu. Wara ngizokudabula. Phuma kulo Okay, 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 bafethu. Angena wakini. Thathani nithatha. Hey ngizokudabula skora. Thathani nithatha. Waza Ngizokudabula skora. Awukwazi. Xebula, zoxebula. Shaya ngempama. Awufaki ngane ekhanda. Sukuma la wami. Hayibo.